Kuthiwa-ke uRonald Lamula, wena mfana udoti nje, usikhotheni nje wena, into yenduku nje. Uma ngihlangana nawe nje, into yokuvuthuzwa ngenduku nje, yabo, ngoba the only thing that you should be doing ukuthi uresign with immediate effect. Wena mfana kuthiwa uRonald Lamola, despite don't having experience in governance, kodwa kubalulekile ukuthi uma ubona ukuthi kwenzeke iphutha elikhulu kunalo lonke elake lenzeka phakathi komthunzi welanga wase-Afrika eseningizimu, lana yathatha khona inkampani yabelungu nayinikeza amathenda yaseNgilandi, nayinikeza ithenda yokugada abantu. Kade ngiyibona lezi moto la ema-mall nje zilethe imali. Ngithi mina nala amasimba enkampani lapha, nalo doti lo G4S, owakuyiwona wona owadedela uThabo Bester, but they never done that alone. This your premises is not about G4S, it's about you, it's about your employees, it's about what I've said last week yokuthi anibaholeli lutho abasebenzi benu. Yikho benje, yikho be-subject to a crime, yikho be-easy, bezifebe nje, bevula kalula nje ukuthi niwufake. Yingakho-ke kunjalo-ke, ngoba bayahlupheka, banezikweletu, imali encane. Manje-ke kuyicala-ke lokho-ke, mfana wami. Into ongayenza nje wena, uthathwa iminyango yaze yabhangwa yambhunu ndawonye, kwathiwa uyiphathe. Uyini wena? Njengoba unogwaja nje, you never been an MEC in anywhere, you never been any leader in anywhere, despite being a sellout ye-revolution during the ANC Youth League season, la khona baphuma khona oMalema, bagcina sebevula into yabo, isiphaza sabo. Wena wasala usalele ukuthi ungumdayisi, awusalelanga iprinciple eqondile. You thought you know politics, you don't know nothing. You are a coward, you are bullshit. You, the son of Bheki Cele, you must fuck off. We don't need you anymore, we don't need you anymore, and you must make sure ukuthi-ke uyaphuma lapho. Bese ngiphinde futhi ngingena-ke ekuthenini-ke, Ramaphosa, siyabonga mfowethu, uma ubunjalo Ramaphosa, kodwa ukwazile ukusayina umthetho lokhu njalo, noma uthathile wawumarinate, wazama ukumarinate, wabiza omkakho, iy'ngane zakho. Is anyone who know the Mexican sauce here so that I can put here in this law? Is anybody knows Mozambican sauce so I can put here, so I can marinate this ruling about independence? Ramaphosa.